Nginibingelele-ke la ekhaya lethu la esichaza khona amaphupho. Kunomuntu kuyabuzile-ke lapha mayelana ney'cathulo ukuthi iy'cathulo zichaza ukuthini-ke uma uziphupha laphana-ke ebushini. Kodwa manje uma le video ibuka ku-YouTube, ngicela ushare subscribe. Uma uyibuka-ke lapha ku-TikTok, thatha inamba kwibhayo usibhalele sizokuchazela noma ngabe liphi-ke iphupho elikuhluphayo. Ake singene-ke la ekuphupheni-ke izicathulo. Ukuphupha izicathulo noma-ke izihlangu, ake sithi-ke uzigqokile iy'cathulo. Uma-ke zizintsha futhi-ke zicwebezela, lokho kusho ukuthi-ke uzophumelela futhi-ke kodwa uma zindala kusho ukuthi-ke uzoba nenkinga empilweni yakho. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Enye incazelo yokuphupha-ke ngezicathulo noma ngithi izihlangu ngeyokuthi-ke kuyibika lokuthi esikhathini-ke esingeside kunohambo oluzovela okumele-ke ulithathe. Sengisho-ke wena ngqo ophuphile-ke empilweni yakho kunohambo ozomele-ke ulithathe. Uma-ke izicathulo zikumpintsha usuzigqokile-ke, lolo hambo lusuke luzoba nenkinga uzoba nenkinga kulolu hambo lwakho endleleni. Kungaba-ke ukuphuka komoya ngozokuzwa yengxabano ezoba khona nabanye abantu kulolu hambo lwakho. Kungenzeka emndenini noma-ke ebanganini-ke bakho obakhonzile kakhulu nokunye. Kepha-ke kubalulekile ukuthi-ke kumele wazi ukuthi lento izinkinga kusuke kuzoba into ezidlulayo futhi-ke uzokwazi ukumelana nazo. Umlaleli ngicabanga ukuthi-ke namhlanje sikhulume kakhulu-ke lapha ngezicathulo. Uma kuthi-ke unombuzo ungabhala nje kwi-comment section iphupho olubuzayo noma uthathe inamba yethu sobe sesibuya-ke nevidiyo sizokuchazela-ke nawe lokhu ofuna ukukwazi. Ngaphandle kwamaphupho ungabuza okunye kuseceleni sokuchazela nakho ukuthi lokho kuchaza ukuthini noma-ke kwenziwa kanjani. Nisale kahle.